Umfundi oneziqu zobunjiniyelo wayefunde e-University of Johannesburg usebenzisa izinto eseyisebenzile ukukhiqiza izamfonyo kanye nokuvikela ubuso njengoba ehlezi ekhaya. Lo mfundi oneminyaka engama-29 ubudala nohlala ePitoli uyiphilisa ngokuthi aqoqe imfucumfucu ayiguqule enze izinto ezintsha ngayo. Lolu usizo lihaqa abaningi eNingizimu Afrika lokuba musha uhlome ngezicucu zemfundo kepha ubhuquze nazo ekhaya. uPeter Kumbese usiphilisa ngokuvuselela imfucumfucu. Okubuhlungu ukuthi lemizamo yakhe yokuxosha ikateziko ayisenzeki ngenxa ye-lockdown. Ukuhlala ekhaya kumenze waqala ukwenza izamfonyo kanye nezivikeli zobuso esebenzisa imfucumfucu evuseleliwe. Normally I'm used to be working out there on the streets, and right now since I was locked down I didn't have much to do, and I was having waste being produced in this building every day, and then I thought to myself, why I not make something that is going to help me and the people around me so that we can actually stop spreading out the virus. Lomlisa oneminyaka engama-29 ukholwa ukuthi imikhiqizo yakhe yenza umsebenzi omuhle ukuvikela. They have 3 ventilators. They're able to fit onto the nose and them around the mouth, and what you can do is you can also clean up these ventilators if you want. This comes out. Ukumbese uthi lockdown imephuce isinkwa ngakho-ke uchitha isikhathi sakhe enza izamfonyo osekumsizile ukunciphisa ukukhathazeka. It's actually affected me not knowing how I'm going to be able to pay my next rent and what is going to happen. How long will the lockdown continue? Kuze kube manje usekhiqize izamfonyo ezibalela ekhulwini wabe sephisana ngazo komakhelwane bakhe.